lapho engisuka khona ke kithi lapho. Ngithe angikhulume nani ngoba kwesinye isikhathi uma ngabe ubhala phansi uhamba umqondo lahleke wento ingabe isazwakala ngendlela obufisa ukuthi izwakale ngayo. Namanje angithi kuzozwakala ngendlela engifisa ukuzwakala ngayo, kodwa ngithemba ukuthi uNkulunkulu uzohlala nje olimini ekutheni ngisho into ekumele ngisho engamele ngingayisho ngayisho. Ngisho lokhu vele kuyikhona engikuzele lapha kunina. Ngize lapha kunina ngoba ngihlale phansi ngabuka ukuthi no, kunento engathi mangabe inga-addresswa yimi kube kuningi ukuqagela okukhona ngayo impendulo futhi igcine seziningi zayo kanti umnikazi wendaba akayi-addressile, ngoba angiyena umuntu okunqenayo ukukhuluma izinto ezinomqondo, angiyena umuntu onqena ukukhuluma izinto ezingamaqiniso. Abaningi bangazi kanjalo. So ke ngithe angisondele lapha kunina ngizoba negunundu nani sikwazi ukuthi sikhulume kuze sibe sephejini elilodwa. Kubalekile ke kakhulukazi mawusuku usebenza into ethinta abantu ukuthi uzame ngayo yonke indlela ukuba transparent kubona. Ungebe 100% kodwa nabo bakubone ukuthi cha uyazama. La kube nenkinga ukuthi ngifonelwe abalandeli nje abaningi bomculo kaMaskandi, especially angibe specific abalandeli bakaMthandeni Manqele nezinduna zakhe futhi ezinye zingithintile. Abalandeli bakhe niyabona noma ikuphi la ngisuke ngibhale khona bayavela befisa ukwazi ukuthi uMthandeni bambone kwimpucuzeko, kodwa kungani bengamboni kuma poster kumbe emcimbini walonyaka. Ngase ngithi ngi-address ngoba akusiyena uMthandeni yedwa ongekho, baningi abaculi abangekho abanohlonze esifisayo futhi ukuthi sibe nabo kodwa abangekho. Kodwa mhlasimba ngibe specific kuMthandeni, ngizophinde ngikhulume nangomunye. Ake ngiqale nje kuMthandeni. Ni aware ukuthi ngomhla ka 27 March mangaphazama ngeke u27 March wabhala ipost. Angifuni ukungena ama details zayo ngoba angizile ukuzohela izinto ezisuke ezikhulunywa uyena. Mina kubaluleka ukuthi ngikhulume lokho ekumele ngikukhulume okuyiside lami. Abantu bacabanga ukuthi isizathu sokuthi bangamboni uMthandeni ingenxa yezinto ayibhalile on Facebook nasepagini lakhe eyibhala ngami ezoxolana Umncineka, aphinde ayibhale ngenye insizwa engisondelene nayo yangakithi eumkhaya wami. Uke wabhala kakhulu ngayo, kwakhona nala khona sibiza khona ngemsunu, yonke lonto leyo sithuka ngayo yonke indlela. Kwakhona nala khona athi thina sihlangene ngenhloso ukuthi sifuna ukumbulala, yonke lonto leyo, yonke lonto ngikhuluma ngento ezikhona epagini lakhe. But ngifuna ukuthi ngisho ukuthi lozo zinto akuzona izinto ezingavimba ukuthi umqashe umuntu, especially ngomsebenzi osukuthinta abantu, ngoba lozo zinto isuke ezikhulunywa uyena not abalandeli bakhe. Abalandeli balandela yena, benza into esuke isho uyena, akenzi into esuke isho abalandeli. Kungaba yiphutha ke kumina ukuthi ngithathe izinto ezenzeka uma ngabe izizathu ezipersonal zivimbe ukuthi ngimqashe ekuthenini ajabulise abalandeli bakhe nabalandeli bomculo in general. Lokho kungaba yiphutha ngoba ngiyaqonda ukuthi into engiyenzayo ngenza into engiyabantu. Angenza example, akaqala uMthandeni ukusho izinto ezizichwenzo ezibheke kumina. Kunegama nje mangihamba manje emakhaya ngibizwa ngalo,
kuthiwa anganoma ngisigusha sesihluthu noma yini kodwa isigusha nayibona into engena ngaphakathi ehawini eyakhiwa kwihawe eyakhiwa ngesponge engena ehawini bangibiza ngesigusha seyinwelo isigusha sesihluthu into enjenganaleyo but akukaze kungivimba ukuthi ngimqashe ngoba angisiyi umuntu onjalo mina baningi abantu abayibangithuke kodwa ngibaqashe abanye baze bangibuza ukuthi Ngcineka khona ngifuna ukukhuluma ngamagama kodwa khona kangibuza ukuthi Ngcineka uyazi na ngifike ngikuthuke ngayo yonke inhlamba kodwa kodwa mase kuzimpucuze kungiqasha ngithi mina kuyena ngikuqasha ngoba ngirecognize italent lakho ngihlele ngimtshele angifuni ukubiza igama la kodwa usekungibuze kaningi ebuza nakubangani bami ethi Umncineka ayikho inhlamba engambizi ngayo ngimbize ngaphansi kweketi kanina ngisho yonke into kodwa mase kuzimpucuzeko angifonele angiqashe ngihambe ngiyosebenza ngithola imali yami uyena Umncineka lo and angizovuma ukuthi lo Umncineka ashintshwe izimo noma ipolitiki ekhona kule industry esithi siyayakha siyayiqondisa bese ngithatha inqumo ngibe emotional angisoze mina ngayenza into efana naleyo angiyena umuntu onjalo sometime back angizokusikhumbula isikhathi kwaphuma on Facebook umthandeni wabhala ukuthi kusuka manje uma ngabe eqashwa usebiza ngicathu wathi backtrack 80,000 wathi mangabe edlala live 100,000 ngayibuka lonto leyo mina ngayithatha ngokuthi lonto ibhekise kimi ngoba njengama isekuzimpucuzeko and then mase kuzimpucuzeko sekuphuma iposter yakhe ethi yena ibacktrack you 80,000 ningixolele ngama figures ngenza ngibe wrong ngoba lezi zinto ngiyibiza engqondweni akukho la ngifuna khona engifunda khona wathi backtrack 80,000 wathi mangabe ezoperforma live 100,000 lo mali ke anginayo mina ngisho ochasene nginalo akekho umculi engingamkhokhela imali engako ngenxa ukuthi makuthi uyabheka abaculi esinabo ba over 40 if not 50 I'm not sure abaculi singendlela esinabaculi kunabaculi eningababoni even kwi-poster bama CD ke abanye abakhona ngikhuluma abaculi bama CD asikhulumi ngebacktrack ngani akekho umculi ongafuna ukuba ingxenye yempucuzeko indidane yayithi mikhuluma ngempucuzeko ithi kwimpucuzeko ila esivuselela khona ubulungu bethu ezabaculi so lento yenza ukuthi impucuzeko mawuyenza isikhathi ugcina usibeke eceleni ingakho nibona ilist engaka amavukana abhalisile over 4 ngolosina ayo 400 ngithe mangikhuluma nongo okuyena wa register izolo ekseni wangithetha abantu esebekhona bawu 752 now ngizama kwakhe isithombe incindezi umuntu asuke nayo so kwakhona kabafowethu ngoba umuntu nomuntu nabafowabo mina empilweni ngibona ngiqhubeka ngokwempilo ingoba ngilona angiyena ukhandela umtshelo wakhe mina anginabo ubuhlakani ophelele bokwenza yonke into emhlabeni nginabantu abangabeluleki nginabantu abangabafowethu abahlale basondele bethi Ngcineka la misa kanje Ngcineka la misa kanje ingakho impucuzeko niyibona ila ekhona ihluke kanjena namhlanje impucuzeko akuwona nje umqondo kaMngcineka wonke lo nisuke nubona nginabantu abangiluleka abanye yini abanye bangena ku Facebook babhale yonke lento le ngiyilulekwa futhi ngiyayithatha iluleko zabantu kwaqhamuka enye insizwa kumina yathi kumina Ngcineka isizathu sokuthi ungamqasha umthandeni isiphi na ngathi mina angim-afford wathi imalini na ngamvezela ukuthi ubiza imali engaka wathi ukuthatha phi lokho ngathi mina ngikubone ku Facebook wakhe ebhale kanjalo ngase ngingamthinti ngisho ukumthinta ngoba ubhalile ukuthi aka negotiate iyona mali ayifunayo and akukho ukuxoxisana akudingayo ningixolele ngama figures bafethu ngiyakucela ngenzeka ngingawabizi kahle kodwa into eyikhona epage lakhe nami ngikusevile somewhere yasithi lensiza no Ngcineka uFacebook umuntu okhuluma into ayithandayo ngicela ukuthi office tempucuzeko lim-engage kube official sibe nento ephathekayo ukuthi umthandeni ubiza imali ukuthi ungathathi into ethathwa ekhulunywa ku Facebook ngoba ku Facebook usho umuntu into ayithandayo njengoba naye esuke esho ukuthi sifuna ukumbulala kwasho kwacima kanjani usuke esho into ayithandayo ngoba uFacebook vela abantu basho into abayithanda khona abantu uFacebook abawusebenzisa serious kunabantu abawusebenzisa ngeenhloso ezithize yabo
engayizwa lento eshoyo lensizwa ukuthi no Umncineka mu engage officially, it's important ube nakho uma ngabe kuukuthi Umncineka uqinisile ukuthi umthandeni ubuthanda ukuthi nisebenze naye ubuthanda ukuthi abe khona kwimpucuzeko, ngicela ukuthi engage. Uma ngabe kuukuthi akuzona izathu zokuthi ubekuthuka enza yonke lento, uma ngabe kuukuthi isizathu indaba yemali, engage kube official, then bese uyazi ukuthi okay nakho la simkhona. Then ngayizwa lento eshoyo lensizwa, ngasamukela leso sincomo, ngasamukela leso sincomo leso, ngasithatha njengoba sinjalo, nga engage office, ngacela khonto bantu ubongeka Mpongwana esisebenza nayo, ngathi bongeka nansi email kaMthandeni ngicela umbhalele. Unfortunately i-email ikule phone yona esikhuluma ngayo angenzanga indlela ukuthi ngibe nawo la, kodwa ke angichaze wabhalelwa i-email. I-email ubhalelwe yona ngomsombuluko ekseni, umsombuluko last week. I-email kafuphi ithi Mthandeni, ibhalwe ngesingisi kodwa ngizoyihumusha ngesizulu. Iyambingelela bese iyachaza ukuthi siyathanda ukuba naye kwimpucuzeko Maskandi Festival njengoba besinaye eminyakeni edlule, nakulokhu siyathanda ukuba naye. Sicela usendele i-quotation ye backtrack, i-quotation ka live. Siyabonga. Yasiyabhala intombazane ukuthi ubani yenza umuphi umsebenzi kwimpucuzeko. Ntambama isiphuma emsebenzini intombazane yangitshela impendulo ayitholi. Ngathi awuyitholi impendulo, athi akayitholi impendulo. Ngathi okay. And then ngolosibili ngathi ngicela usend i-reminder. Yayisend i-reminder. Yathi impendulo ayitholi. Ngathi okay, ngoba lento angithi njoba ngisho ukuthi lento ngiyenza mina angiyena umuntu wamagqubu. Abantu abangangifuni bakwazi lokho, nabangithanda bakwazi lokho. Mina ngiyena umuntu wamagqubu. Ngathi okay, uma ngabe kanjena ngicela ukuthi ufone. Yathi ingane ngiyafona, inkinga ngicinga ngiphendula. Ngiya understand ke vele Umthandeni ucingo lakhe lu busy, fonela abantu abaningi akulula vele ukumthola. Ngathi bhala i-message. Yayibhala i-message, ngathi inganeni ngicela ukukunikeza inamba kaMasondo. Bayamaza uSimphiwe Masondo okuyindoda, anganoma uyimanager kaMthandeni noma uyini, kodwa uyivest likaMthandeni. Uma izogqoka yena kuqala bese yagqoka ke. Abazi ukukhuluma kwasemakhaya bangiqonda ukuthi ngithini. Ngathi nansi inamba kaMasondo engage. Engage ingane yafona, ngathi ngisendele i-message, yamsendela i-message. Ithi ingane ke ngamthola, ithi ngithema ngimthola ngasho ukuthi ngubani, wathi uzobuyela kimi. Wangabuyela, yabuyela kimi ukuthi akabuyeli kimi, ngathi mfonele. Yamfonela bagcina betholeneke. Yamchazela ke ingane konke ukukhuluma eze ngakho. Impendulo kaMasondo yathi, Nkosazana, lolu daba okhuluma ngalo lungaphezulu kwakho, lungaphezulu futhi kwami. Cela Umncineka ukuthi kube uye ozofonela Umthandeni, akhulume noMthandeni ngoba selungaphezulu kwethu. Hawu yangitshela ingane lento le, ngathuka ke ngathi mina hawu iyangixaka ke lento mangabe kuqhamuka into ethi mina fanele Umthandeni ngimfonele. Ekubeni abaculi bonke mabe ngaphumela obala, laba engaba memezela emabhida, ngathi abaculi baka live bonke akhona oyedwa ongaphumela obala ethi kwafunile Umncineka. Bonke abaculi bafonelwe ubongeka Mpongwana. Bonke labacule ngaba memezela emabhida bonke akhona oyedwa, including lo wangakithi uAlimgube. Akaza afonelwe yimina, ngikaze ngikhulume naye. Manje ngayibuza ukuthi
uma ngabe mina kungani kufanele ngenze okuhlukile uma ngabe lengane kwayona lengane ngizobe ngiyifundisa ukuthini uma ngabe kuukuthi kunomculo okuzothiwa yena ngeke akwazi ukukhuluma nayo ngoba iyodwa into efunakala kuyena i-quotation yokuthi ubiza malini, then bese kuyaqashana uma ngabe kuukuthi siyam afford. Uma ukuthi asim afford futhi atshele ukuthi cha asim afford. Uyabona? So yangixaka ke lento ngazibona ngisesimweni la engikwenze khona konke ngoba i-email ikhona ngaphekwe email kwaxhunywana noMasondo oyivesti likaMthandeni ngoba ngingaxhumaneki naye ngazibona nginganayo into engase ngiyenze engaphekwa lokuthi okay sekufanele ngenze ini manje yabo. So ngithi lokukhuluma angicacise ngikubeka abantu bakwazi ngoba abantu babuka indlela abesithuka ngayo bacabanga ukuthi inhlamba asithuke ngazo yizo ezenza ukuthi sigcine singamqashi. Bafowethu mina ngifiki nenhlamba kade ngangithukwa njoba ngisho ukuthi mina umuntu ngithuka umuntu ngiqede ngimqashe. Khona abafonayo ngamabomu kodwa bayuthi ababonti ngi-live. So akuzona inhlamba edale lokho, inhlamba zikhona isepagini lakhe izinto ezibhlungu ezikhulunywa ngathi mina nalensizo bengikhuluma ngayo yangakithi omkhaya wami into ezibhlungu kakhulu engathi mangabe ikhulunywa ngomuntu wakwenu ukhala inyembezi ekuthiwa sifuna ukuzenza siyazenza siyini nani but zonke lezo zinto akuzona into engame endleleni ukuthi umuntu umqashe abalandeli bakhe bambona ngoba lezo zinto usuke attacker thina as abantu. I-reality ithi egcineni abalandeli bakhe bayadinga umbona, uma besuke bedinga umbona akubona abalandeli bakhe abasuke bemthumile ukuthi akenze kanje. Uyazi yena ukuthi lento ayenzayo uyifunda kubani. Mina kangazi wena owaziyo uma engaxoxa ngoba abantu abamaziyo uMthandeni even before bama uMthandeni ubengenjeni indlela akhuluma ngayo nangendlela abhala ngayo kakusiyo uMthandeni lo. So angimazi ukuthi ke nami le ndlela enza ngayo indlela ayifunde kuphi angikwazi kodwa bengithi angidlule kulokho. Khona obuzayo la ukuthi unto encane yena unto encane naye angizokhuluma usibe nokukhuluma esibe nakho okube private nakho angifuni ukuthi ngizokhuluma la ngoba engekho into ethi hayi angithatha ukukhuluma ngikulethe la kwasha kwacima kanjani. Cha, ngicela ungangeni kulokho kodwa nje angisho ukuthi ayikho inkinga ekhona phakathi kwento nento encane akho nolinci. Ngakho ke angifuni ukuaddressa into ethinta yena ngoba ayikho inkinga ekhona. Bengikhuluma ngale yabantu abalandeli bakhe uMthandeni kuyibona ababuzayo abafisa abanye bayitshetha uyacindezelwa. No, uma icindezela uzocindezela ubani? Akacindezela uMthandeni. Angikaze futhi mina ngicabanga ukuthi kumbe ngihlale phansi ngiplan ukuthi kacindezele. Cha, njoba ngisho ukuthi there's a proof ye-email efuna i-quotation ye-backtrack efuna i-quotation ka-live wakhe engakazi iphendule kwaxhunywana noManqele sangakwazi ukusizakala into yathi yimi ekumele ngimfonele. Umbuzo ke bafowethu ngamza kwethu mangimfonela ngimfonele ngithini? Yini ekumele ngisho? Njoba ngisho ukuthi mina ngizange ngivume ukuthi lezi zinto ezenzeka ku Facebook ezezinhlamba angizange ngivume ukuthi kube izona izoma endleleni yami naye. Into ezibhlungu ngoba uMthandeni mina umuntu ebesixhumana naye kakhulu uyakwazi like even through WhatsApp if engangena kuma conversation sinama conversations naye a data from way back sikhuluma nangezinto ezibucayi uyabo. So akuzothi manje ngoba nakho esekhuluma kanjena bese mina ngizoma endleleni yakhe ngithi mina cha uMthandeni ngeke azaqashe ngoba wadelela nomkhaya wami. Cha, akusebenzi kanjalo mangabe kuze emsebenzini. Uthi omunye ziphi lezo nhlamba okhuluma ngazo
isiphukuphuku leso sibuza lo mbuzo ngoba ngikhuluma ngento eyisephage kamthandeni kodwa usasebenzisa khona ungawusebenzisa umqondo ngoba lento engikhuluma ngayo into ekhona angafika ayibone lento lo live nokukhuluma angenzeli ukubukwa ngifuna ukukhuluma iqiniso ngoba kunabantu ngempela iqiniso abangalazi ekumele balazi ukuthi cha ingane zakwethu ibambene lapho akukho okunye hayi ngoba umthandeni ecindezelo ngoba umbuzo mayicindezelo ucindezelo abantu kuyibona aba driver lento kaMaskandi yimi noTshatha uma icindezelo ucindezelo ba emcindezela ngasiphi isizathu angeke ucindezele umculo kwimpucuzeko njengoba impucuzeko njengoba ngichaza ukuthi wathi umtshengiseni la bona ezabacula abavuselela ubulungu babo manje ungathi umcindezelelani njengoba ngangikhuluma even ngalesikhathi ngezi briefing ukuthi impucuzeko akuyona indawo yokuyophanda imali yokuthi hey nawo lo mcimbi ngifuna ukuyophanda imali ngifuna ukuba nemali bayazi abaculi ngaze ngasho ngathi last week ngathi mina abaculi bangena endlekweni okudlula imali abasuke beyitholile mabezo kwimpucuzeko ngenzi example ngokhuzani ngoba yena wangifonela wangitshetha indleka angene kuzona zingaphekwa 100,000 already zokuza kwimpucuzeko amagezo ovelo ngo20 ba angisazi noma 2017 or 2018 ngangikhuluma noNcwadi wathi Umncineka indleko esasingene kuzona ngokuza kwimpucuzeko eziqembu lamageza over 200,000 ngangikhuluma noNcwadi ngizama ukuchaza ngaze ngenze example ngathi uSigwebo njengoba nisuke nimbona uSigwebo sake samqasha eCarlsfontein ngo18,000 but mayifika uSigwebo wayiqasha ibhasi lalisuka eGoli kukhona nezimoto ezincane wangitshela ukuthi imali ayispende ukuza ngempucuzeko incane kabi nemali azoyithola kodwa isizathu salokho ingoba kwimpucuzeko kusuke kunento esukuyokwenziwa sisuke basuke beyoveza amandla banawo ukuthi asekuphi izinto ezintsha abaqhamuka nazo uSigwebo ukafika istage nabantu aba over 50 ngicela uyibuze I think it was 2013 or 2014 imiming umkhokhele 18,000 zibuze ukuthi laba abantu basuke behole emalini kodwa yonke lento bayenza ngeenhliziyo ezimhlophe bayenza ngeenhliziyo ezivulelekile uyabo so ngizama ukuchaza lokho ingane zakwethu ukuthi nabanye abantu bayibabuza ukuthi kube lula nje umuntu ukubuza ukuthi usibanibani usale kanjani understandani phela ingane zakwethu ukuthi lento ithinta imali ithinte nesikhathi niyanihlale phansi nibale nibuke ukuthi okay la kuzokwenzeka la ngeke kwenzeke kuhlala phansi kuxoxiswane kuze kufike la enihlulana khona angikusho sengizovalelisa akekho umculi ocindezeliwe because mayicindezela ucindezelwa ngaliphi sicelile quotation there's proof yalokho asaze sayithola ikupho ngalokho bekufanele sikwenze fanele senze into ehlukile ngithatha ucingo ngifone akekho umculo engimfonelile ngikhuluma ngabacula bakhona abangafila sikhuluma ngenkomo sikhuluma ngabo bonke abacula oDSD oAli oDlubheke akekho umculi kulabacula lava ongathi ngithola ikhole evela kumcineka ngine office elidila nokufonela abaculi uyenza ubuza ukuthi ithini red card kaKhuzani kwimpucuzeko iyahlekisa yenzi lonto ibuza kaKhuzani uKhuzani ugcina kuyenzeka ugcina kwesinye isikhathi ake ngenze njengamanje kuyenzeka uKhuzani ugcine imali kufana ngabe uyayithola agcine ngayitholi ngesizathu sokuthi kulokhu nje kokugcina kuthema kuphuma iposter kwanomculo ongekho wafone gijima wathi hawo Umncineka ubana nimfakanga na ngathi mina sishawa imali wathi Umncineka ngicela ukuthi nithathe emalini enizoyikhokhela mina niyikhokhele usibanibani ngoba kuzothukwa mina egcineni kuthiwa yimi engimvalelile ngathi imali ayikho wathi ngicela ukuthi nithathe emalini yami ngathi Khuzani ngicela ukubhale phansi lokho kushoyo ngoba ngifuna nabe kusasa bese kuthiwa sakukhokhela imali ukuthi for life kusho abantu abazobenganalo ulwazi wathi angikaze ngiwaqamba manga Umncineka ngiyacela ngithi ngicela njengamanje nilungise lonto le babonile kama poster abantu ukuthi aphume esehlukile kube ne poster eqhamukile lo mculo esekhona lo mali le kuthathwe emalini ezokhokhela uKhuzani because ayikho enye imali okuyinto engaqaliki into ekuyenzeke nangothi wakwakusho nasemsakazweni kunabaculi ababeshe imali ephezulu wathi ngoba ngiyathanda ukuthi babe khona
emalini lebenzonikeza mina uma ukuthi niyashoda ithatheni ngoba hayi kwimpucuzeka hayi ukuthi umuntu usuke efuna ukuyoceba ukuthi kunema usuke wenzela mawufaka upetrol nani suke senzela nje ukuthi sikwazi ukuthi into yethu ibe yinhle uma ngabe kuukuthi ubani niyafuna ukuthi abe khona imali nansi ikhona ebibudgethelwe mina ebesivumelene ngayo ithatheni ninikeze ngikhuluma ngezinto engathi makuthiwa kuhlala phansi ubufakazi bazo buhlala obala namanje kunomculo bengekho lo mculo uyazazi iphumile iposter engekho wathi Khuzani ngicela nithathe imali yami ninikeze ubani akwazi kuba khona sakwenza ngempela sacorrecta lokho ngikhuluma nje amanye ama poster lo mculo ukhona ngiphendula wena ke yenzi kulombuzo lo so bafethu ngiyafisa ukuthi nazi ukuthi akekho umuntu ocindezela omunye umuntu mina ke anginabo abantu abangabalandeli engizolokhu ngingena ngithini kubona ngibashonisa le nale njoba ngikhuluma nani nje kanje mhlabe futhi ngiyagcina ngoba ngisiyena umuntu okwazi ukuzoma la okwazi ukukhuluma elokho echaza izinto angikwazi ukwenza mina ngikwazi ukusebenza kuphela ngibheke phambili excuse me so ingakho ngithi ngithelele ithuba ngilithathe ngiba address abantu I know ukuthi futhi kungenza ukuthi abalandeli bakhe lokho engikusho bangakuthathi bathathe okushiwo umunye umuntu abazwelana naye akunankinga nakho lokho kodwa unembeza uzobwazi ukuthi iqiniso nalo Umncineka walisho emveni kwalokho ke sengaqhamuka komunye umuntu asho noma yini afuna ukisho angizophendula lonto leyo kodwa nina abafowethu seniyalazi iqiniso ngiyalisho akekho umculi ocindezeliwe abaculi besicabanga ukuthi siyabadinga sikwazile ukuba engage ebesicabanga ukuthi siyaba afford baningi abaculi esibathandayo singafinyelelanga kubona baningi kakhulu ngoba impucuzeko phela yenzeka ngesikhathi esifishanyana akuyona ifestival ka 2 days so ke bekuyilokho nganza kwethu ngithi angizonicacisela ngoba mhlabe mangabe ngibhala phansi ayizokwazi ukufika ngalendlela engifuna ifike ngayo kunina kungcono ngivele ngikusho kunina nikuzwe ukuthi cha bafowethu la ebambene khona ibambene kwindaba ye quotation engaveli le esifunayo engaveli awukho umnyango thina esiuvalile khona uthi bhadalana abaculi 100,000 angani umyazizwa ikuphi la umculo wakabhadala khona 100,000 wayo perform imuphi ko promoter abafana nami imuphi umculo wakwamkhokha wathi umkhokhela 100,000 akekho so ke bafowethu ngithanga ngizonigeza kulokho ngichaze ngoba abanye bebethi hayi kungenzeka ukuthi Umncineka umthandeni umvalele ngaphandle ngenxa ukuthi wabathuka benomkhaya wakhe cha bafowethu akuzona izathu lezo nomkhaya wami akanjalo nami ngiyamkhulumela ngoba umkhaya wami umuntu esihlala naye akanjalo akuzona izathu ezanele ukuthi umuntu lezo ungamqashi sihlale phansi ngayilulekwa ukuthi cha angihambe ngiyocela iquotation angaze ngayithola akukho okunye mhlawumbe mayikhona indlela futhi abangaxhumana naye abanye abantu ngendaba ye quotation nani ayikho inkinga mina balandi bakamthandeni kwazi ukufakena emakhanda lokho angisoze ngama mina endleleni kamthandeni ngisho lokho kunina nizo angisoze angisebenzi ngokucindezela abaculi ngiyazi ukuthi inhlambe nisuke ningithuka ngayo le ngoba nisuke ngichitha isikhathi nani kodwa ireality ithi ayilona iqiniso akho umculo emnenge engimcindezelile futhi akho umuntu engizomcindezela ukuba kuthiwa ngicindezela abaculi ngaba ngifika ngala ngikhona ngiyabonga ke ngani zakwethu bengithi angilethi lokho ukukhuluma kunina nikwazi njengoba kunjalo okungakhuluma okuhlukile kunalokhu uyobe enikhohlisa aniphoqelekile ukulamukela iqiniso engintshela lona ngoba phela njengoba ngisho ukuthi mina ngingumcineka nje ongenabalandeli ngixoxela nje nina njengabantu abakhona kwi-community ka Facebook ngoba mhlawumbe nani bazonibuza abantu nikwazi ukubatshela iqiniso leli engilishoyo alikho elingaphekwa le akho inhliziyo egobile ngiyakusho lokho inhlamba angithuke ngazo nani mina abangazi bangazi ngimhlophe la lento enhlizini ngibona ngiyona nje ngeke ngize ngijikwe izinhlamba akuzona inhlamba ayishilo abanye bazi bathi hayi
ngenxa ukuthi wadelela ingoma kaZwelonke kanje kwasho wacima kanjani siyazi ngeke uzomqashe. No akusikhona lokho. No. Yes kwababhlungu into azenzila ngikusho akusho ukuthi zimnandi zibhlungu kakhulu, but ngimlike thenini azenziwanga abathandi bomculo, azenziwanga abalandeli, zenziwe umholi wabo. Akuzonto zenziwe umholi wabo ezenza kuthina. Angithi ke thina sinaba abalandeli, thina sinaba abantu, sinomkhathi nasinaba abalandeli bethu azizothi mangabe sedelelwa noma sithukwa bahambe baveze ukuphatheka kabi kwabo, basikhuzele ukuthi musani kubade. Asinabo abantu asinabo labo bantu. Yikho ukuthi sikhulumele kanje njengoba ngizokhuluma nani. Ngiyabonga kakhulu bafowethu. Ngiyacela ukuthi impucuzeko ni support ngayo yonke indlela. Hambani yothenga amathikithi atholakala. Kuzoba mnandi njengoba kuhlezi kumnandi mase ndawonye kuba mnandi bafowethu. Namanje ngiyanithembisa kuzoba mnandi. Ngiyabonga kakhulu. Angingakhulumi ngaze ngigcine sengibhedile. Ngifunda ama comments enu ngaze ngigcine senginaka sengisho yonke into la ebengingazile ngayo. Ngibona nentombi ezinhle kabi la engiyibukayo eyifaka nezinhliziyo ezibomvu. Manje ngagcina sengiyibuthakathaka nina bakaZulu, nina bafowethu. Manje ke ngithi cha angisheshe ngibaleke ngaze ngiveze ubuwiki bami. Ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga ithi beninginikeze lona. Ngicabanga ukuthi sisazi lokho singejana ningilandele ku Facebook. Nazisa izinto engimele ngizenze. Ngiyabonga kakhulu. Ngibonga ngesikhathi senu.